Ukapteni weMamelodi Sundowns uThemba Zwane udalule ukuthi akeneme ngesinqumo esithathwe yileli qembu sokuhlukana nomqeqeshi uRulani Mokwena. Ama-Brazilians amemezela ukuthi umanqoba mnqithi uzohola ithimba labaqeqeshi elihlanganisa uSteve Komphela noRomain Folz. uZwane ukhulume kokuqala ngokushiya isigubhukane komqeqeshi osejoyiniwe eWydad Casablanca. Kusobala njengabadlali ngemuva kokubona lezi zindaba bekumele sikhuthazane, sizame ukwesekana sodwa, sazi kahle ukuthi izinqumo ziyathathwa ebholeni futhi siyazama ukuhlonipha isinqumo seqembu, kusho uZwane. Ngizama ukukhuthaza abafana ukuthi ukuqeqeshwa kusamile, sisafuna ukunqoba zonke izindebe esiqhudelana kuzo futhi ngibona sengathi umoya ukahle kanye nobumbano. Umshini akalindele izinguquko eziningi kakhulu uma kubhekwa intuthuko yakamuva futhi umdlali wasesiswini uyazethemba kulokho okulethwa nguFolz etafuleni. Kithina sibona sengathi kukhona ukuya phambili njengoba sibona sengathi sengeza okuthile okuzosisiza kuyona yonke imidlalo esizoyidlala nokuzama ukuthuthukisa iqembu. Konke kuhle eqenjini, umqhudelano kumele ube phezulu futhi sinezimfanelo eziningi futhi sinokujula okwamanje ngoba siyazi ukuthi sizodlala imidlalo eminingi. Siyazi nokuthi ukuya phambili khona okudingekayo. iSundowns izoqala isizini yayo ka-2024-2025 ibhekene nePolokwane City kuma-quarter finals e-MTN 8 ngempela sonto ezayo, kanti uZwane akafuni ukuthi baphinde baphuthelwe kulo mqhudelwano. Bekunzima kuthina ngesizini edlule kodwa kuningi esikufundile kulowo mdlalo wamanqamu. Kule sizini siza ngendlela ehlukile lapho sifuna uqala ngenothi eliphezulu. Sazi kahle ukuthi ngeke kube lula kodwa ngibona sengathi senze okuningi ekhempini yangaphambili kwesizini futhi sizama ukuthuthukisa iqembu ukuze silungele umdlalo.